7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business Yesintu, nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba ivela from abalaleli abakhuluma ngendaba yemimoya. Kunento eningi ebayindida about ukuthi yini imimoya isebenza kanjani. And kokunye ibehavior yomuntu uzwa abanye bethi no ilawulwa iyona le ndaba yemimoya umuntu asuke enayo. Isebenza kanjani? Iyini? Itopic yethu namhlanje leyo ke sithi kuyidingida and okunye kwakho izinto ezingaba nobungozi yini. Ngizo introduce ke ama guest ami esinawo la mkhulu fakazi mlaba xemba sikumukele gagasini. Sohlaza angibonge kakhulu ithuba ngiyakubingelela bese ngibingelela ozakweni bonke okanye nabo bese ngibingelela umne wethu esikanye naye studio. Yes sibonga kakhulu Ximba ukhathini ke lo impunga Yesintu mlekeleli manje sekumukela nawe. Sohlaza angiqale ngibingelele kuwena mne wethu ngibingelele uzakwethu ehleli kwesikamama ngibabingelele bonke abalaleli bomsakazo omkhulu iGagas FM kulo hlelo olukhulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Into enikushiyo le bafethu kuthiwe unemoya. Yini leyo ngoba abanye bangathi into efanayo nobungoma unedlozi makuthiwa umuntu unemoya sekukhulunywa ngani lapho Ximba. Sohlaza ake ngiqale ngibonge kakhulu lelo thuba ake ngikuveze nje kancane ukuthi wonke umuntu ophilayo emhlabeni unayo lento ekuthiwa yimimoya kodwa kuya ngokuthi umuntu ungenwe uhlobo luni lwemoya olusuke lihleli phezulu kwakhe. So imimoya kusuke kuyinto ekwazi ukukunikeza i-direction noma ukukuguide wena ngokwempilo yakhe. Ake ngenza isibonelo. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uyogibela itekisi athi uyafika egibele etekisini bese kuvele kungena ucingo athi umuntu ngicela ungilinde ungagibeli le taxi kade iphuma bese kwehla ingozi yini esuka imtshela lokho akukhulumi lo muntu ofonile but imimoya yakhe okuyiyona esuke imvikele izintweni ezinjalo. Omunye uthe nje hey yazi kuvele kwathi angisuke nje la ngithe mangiqeda ukusuka nje kwangena umuntu wadubula abantu imimoya leyo esuke ikhuluma naye umuntu. So wonke umuntu unayo lento ekuthiwa imimoya abacishe bengayibeka ukuthi ifeeling kumuntu ukuthi ngiyafeel ngathi ngenza into ethize kanti lento isuka imtshela into okuyiyona ngesikhathi esifanele. Alright, khona into ishilo ke la Ximba uthena imimoya ihlukene kaningi asingene lapha ekuthena inhlobo zeni zemoya eyikhona. Ya kuyimoya kukhona amandiki khona amandawe khona imlozi khona imnono khona inzunza khona izithunywa khona idlozi kuningi esingakubala kakhulukazi endabeni yemoya kodwa ebengafisa ukuthi mhlambe ke ngigxile kukho konke ukuthi kwakuba imimoya yonke ikhona kunemoya eyingozi kunemoya elwayo nezimpilo zabantu kunemimoya ebabulalayo abantu nje ngempela umuntu agcina afe ngenxa yayo imoya leyo moya leyo eyingozi kakhulu ile moya ekuthiwa imimoya yamandiki namandawe. Okay so mama kuthi kuwena iphila kuwena izoba ingozi kanjani? Izoqala la Sohlaza ngiyazi ukuthi abantu abaningi la special abantu besilisa kusasa kuyobe khona udokotela nje bekhuluma ngeenkinga ababhekene nazo omunye kakhulukazi athinta ukuthi hey induku yami ayivuki okanye induku yami ibuyela phakathi. Kuyenzeka ukuthi amsize udokotela angasizakali. Kuyenzeka ukuthi aphuze imbiza, adle imbiza zamalumbo, achathe ngeimbiza zamalumbo angasizakali. Iyona moya esigebengu ke kakhulu lesohlaza ekwazi ukuthi ibulale imizwa yomuntu, ekwazi futhi ukuthi idle ingane uma ukuthi iyahlala eswini. Athi umuntu mina mangithi ngiyabamba njalo isisu siyachitheka. Ileyo moya ke yamandiki namanda okuyimoya eyingozi kakhulu futhi okuyimoya ebucayi okudinga ukuthi umuntu umeseyiqalile akwazi ukuthi aye kumuntu okwazi ukuyilungisa ngendlela okufanelekile. Baningi abantu abathwasile sohlaza kodwa mabethi baya kubantu ufike kuthiwa hayi kodwa imimoya yamandiki namandawe isasele iyona moya eyizigebengu. Umndawe ungowesifazane umndiki ungowesilisa imoya le enesikhwele imoya ehambisanayo. Unombuzo ngandaba ethinta imimoya unayo ikusebenzela kanjani? Ucimba uchaza ngokuthi le iyingozi and ibuye futhi benobugebengu phakathi nanalento ke yokuthi kube khona into ozozwa nje iyenzeka kuwena kanti ukusebenza kwayo leyo mimoya leyo. Ngifisa ukuzwa ama questions akho 0861596596 sinomkhulu fakazi mlaba kanye ke nempunga Yesintu umlekeleli mbanjwa. Umlekeleli sesizwile konke lokho
wenze njani mangabe ufuna lemimoya ikusebenzele kumbe isebenze ngendlela ingathi turn against you nje obade exwayisa lana uCembe Sohlaza ngiyayithanda indlela umne wethu ayichaza ngayo ngoba ukuveza ngokusobala ukuthi njengoba lemimoya ihlukene kuyavela ukuthi imimoya Sohlaza abantu othola ukuthi abasaphili ngokwenyama kodwa baphile emoyeni. Uzokhumbula ke Sohlaza ukuthi kuyona leyo moya esikhuluma ngayo abanye babo basuke behambe kunezinto ababekade bezenzile sebefuna ukuxazululelwa zona. Ake ngenza umfanekiso Sohlaza. Kunomuntu othola ukuthi wayeyisangoma. Uma wayeyisangoma wangageza umngome sehambile emhlabeni wafihlwe sayisangoma bese fika kwelamathongo lo muntu Sohlaza uzovuka. Isangoma Sohlaza kunomkhubo wenziwayo kwenze lokho ukuthi lento yobungoma ingaphenduka umkhokha phakathi kwekhaya ukuze lento yobungoma izokwazi ukuthi iphele kube umuntu ekufanele ukuthi abe isangoma phakathi kwekhaya. Kunomuzi othola ukuthi abantu bonke bayathwasa kanti hayi ngoba kufanele ukuthi bathwasa. Ilo moya walomuntu owayekade eyisangoma ongazange azagezwe usuyavuka manje uvukela kubona ngenhloso yokukhuluma. Kubalekile Sohlaza ukuthi abantu imimoya bangayiphebezi. Imimoya yabo abayilalele basondele kuthina sibaluleke ngokuthi bazokwenza njani ukuze bathole ukuthi imimoya ifuna ukulungiswa ngaluphi uhlobo. Uzokhumbula Sohlaza ukuthi umne wethu uthinta indaba yemndiki namandawo. Ikhona impande abantu abadala bazoyifuna eqondene nako. Kwesinye isikhathi futhi imimoya iyadinga ukuthi ifuna ukuhlanjululwa ngokwamanzi. Kuke kufanele ukuthi umuntu onemimoya ayilalelisise aphahle okanye alulekwe ngokuthi imimoya yakho yenza nje ukuze uzokwazi ukuthola ukuthi idinga ukulungiswa kanjani. Okay, so kusho ukuthi ke ngi-right madoda mangiconclude ukuthi umuntu esazisiwe ukuthi unemoya kunezinto futhi azizilayo angazenzi. Sohlaza angibonge mhlamba ke ngiphinde ngiveze ngalendlela kuqala. Uzokhumbula Sohlaza ukuthi umuntu onemimoya akusiwo wonke umuntu okuthiwa unemimoya okuthiwa kufanele ahambe yothwasa. Yinto lokufanele sibalule ngoba umunye usuka athuka athi mina nginamoya mina kanti ukuba nemimoya akusho ukuthi kufanele uyothwasa noma uyolanda into ezithize. Yikho ngithe masiqala ngathi unohlobo oluthize lemoya ihlukahlukene and kuya ngokuthi kuwe ifika kanjani. Abanye nje kuyenzeka ukuthi bayele nje ukuyoyilungisa igezeke kuze kuvuleke izinto zabo ngaphandle kokuthi bethwase Sohlaza. All right. Sure. Ithi ngithatha ke uNontobeko from Marisburg. Inamba yami ithi 0861 596 596. Sekubingelela Ntobeko segakasini. Sanibona Mr Alex njani? Siphilile wena njani sis? Ngiyaphila ngiyale kubuza lana in the case where nginayo imimoya umndiki bese ngiyahamba ngekumuntu ngoba ngicela engisize but yena efike engithasisa okay ngithwase ngoba ngalutho ngishaya yonke iprocess okay mase ngithi ngiyahamba ngiyobheka komuntu ukuthi kuhambe kanjani into lekade ngiyenza still futhi angitshela same thing ukuthi hayi wena wenza okurong bekumele ulaphe lokho imndiki nomndawo ikicase enjalo sengiya back and forth enza into eyodwa ubani kahle kahle umuntu engathi ngakuye uyongisiza ngomndiki nongathi uyongisiza ngokunye because ugcina uya back and forth uthi hayi la ngisizwe kwathiwa ngizothwasa akusho ukuthi uzolapha umndiki nomndawo wena uze wenza iprocess yonke. All right. Xamba Sohlaza into ezomsiza la ukuthi akangiqale ngiveze ukuthi lemimoya emndiki namandawo iveza kanjani kumuntu. Number 1 njoba ngike ngaveza ukuthi iyayibulala imizwa. Indoda iyinsizwa impela ubaba kade yazi ukuthi umnumzane wakhe umngaka uyakwazi ukuthi ufinyele ubuyele phakathi. Inhliziyo ilangazelela ukuyocansini kodwa uthola ukuthi imizwa isiyanqaba. Kowesifazane kuyenzeka uthola ukuthi ngaphakathi eswini uyaqumbela naye wesilisa athi nginomoya ongaphakathi eswini. Lento iyenza ukuthi uma noma behlangana bobabili uthola ukuthi lono namandiki namandawe uthola ukuthi usejabulisa upartner wakhe but yena ayikho into ayifila useyenza ngoba ngisemshadweni so sekufanele ukuthi nami ngigcine ngenzile ngimjabula. Uthola ukuthi
imizwa ayihambisani. Lento ke sohlaza icishe ifane nalokho abathi iCovid-19 idinga ukuthi kube nevaccine. Uma mina upartner wami enemimoya yamandiki namandawo bese mina ngingenayo imoya yamandiki namandawo kufanele igobongo lamandiki namandawo athi mayelidla nami ngilidle ukuze lemoya ingaxwayani, ngoba uma mina nginamandiki namandawo ngalesikhathi ngidubula into yami lapha yani iyothi mayifika ishaya ingane ngeke iziphile because ayikho ivaccine eyigobongo elishoyo ukuthi nami ngiphethe lento. So kwi case ka Nontobeko ovelo wathwasiswa kanti kwakungafanele sekufanele alapheke ngendlelani. Ngicela lamne wethu ukungena kancane. Kuyenzeka sohlaza umuntu uthola ukuthi kufanele adle igobongo. Yeah. Omunye usuke ngeve ukuthi uya ephehlweni ngoba nakuukuthi uyothwasa. Kodwa kusuke kolashwa yona lento edinga ukwelashwa kuyena. Yena kubalekile ukuthi athole ukuthi ngempela babemthwasisa yini noma kwakulashwa yona lento ukuze makuukuthi kwakulashwa yona yangelapheka bese kube ukuthi kuthola umuntu ozokwazi ukuthi amlekele ngendlela ekuyiyona. Alright, ngikhuluma uzophenduleka ke dadewethu kuleyo. Topic yethu sikhuluma indaba yemimoya. Makuthi umuntu unemimoya. Inhloboni yemimoya, impawu zakhona, ubungozi bakhona, kulashwa kanjani, zichaza ukuthini. Iyo leyo topic yethu namhlanje sinomlekeleli mbanjwa nomkhulu ke ufakazi. Ngithatha anonymous no again anonymous kahle hlelo na uMsisingcobo Adams. Sabona Msisingcobo? Yebo sanibona njani? Siphilile njani wena? Ngicela uvalele i-radio nje makhona sizokuzwa kahle. It's 17 minutes after 7 indaba egagasini indaba yesintu so idudula nje kuyoshaya ke u8. Yes sikulalele ma. Okay yebo. Mina ngiyocela ukucacisela ngiyajabula nje itopic yanamhlanje ngoba sizaningi sididekile. Yes. Ngizocela nje mhlambe ngilinganise ngami. Ngiye ngathi ngisakhula ngicathi bengifunda ugrade 7. Kwanento yokuthi ngiyavuka ebusuku yabo ngiyaphuma ngathi ngiyahamba. Ekhaya ke bebengibamba bangisa kumunye umama wathi lo mama hayi unabantu abadala kodwa ngoba usemncane singamenzela into yokubathiba wathi umgeza nje ngaphandle sinikeza ke lokho kokugeza ngamanzi abandayo kwenziwa lokho ke kwangcono sesengikhulileke nje sengimdala bengiba nako ukuba nama feeling man kukhona into ezokwenzeka yabo kube nayo into engonishayo nabanye ngiyakwazi awonisha ukuthi hayi lapha ngathi akukhambi kahle ngibe namaphupho bengize ngiphuphe khona any case nje ubaba wala ekhaya ezoba nomntwana ngambona exactly ngamxoxela kwenzeka nje oba ngixoxile so kuhamba ke nami nganey'nkingana ngadla igobongo ngalidla igobongo ke ngaliqeda ngokusho okwabelaphi kodwa kusakhona into ezisele ezithi ifanele ngiyothwasa manje ngisanqaba angikho sure yini okufanele yenzeke ngikhombisa ukuthi angiyothwasa ngempela ngoba ngikholela ukuthi kufanele kube nento kona ngisadla igobongo ngeke ngaphupha amabhayi ngoba wazi wathi angilithenge ngalithenga leleyo engangiliphuphile sengiphothulile ngeke ngaphupha omunye ubaba egida nje egaxa ibhayi lehlombe phethe ishoba wanginika fanele lenze njani. Sohlaza cishe umama la ekuxakekeni kwakhe angifisi mina ukuthi umuntu ezwe ngami ukuthi akeze ezohlola ekubeni enethongo elihleli kuyena into yokuqala le eyingozi because abelaphi bendabuka abakhona nabantu abahlolayo abakhona hayi ngoba bonke bezwa ngempela into abayitshelwe amadlozi abo namathongo abo abanye bakhuluma into abayithandayo so sohlaza uma yena ezozwa ngomuntu uthi wozothwasa kuzoba nzima yena akabuka izinto lezi kade siyibala ukuthi cha lokhu kuzimpawu njengokuthi umuntu alokho ebhodla njalo asindwe phezulu emahlombe and then uma ingaya kumuntu akamenzele igobongo elithile lokugeza imimoya noma lokuthula imimoya imoya ke mayisinjalo iyakwazi ukuyikhulumela ukuthi iphuma uye kubani uyolungisa izinto zami enye ingozi sohlaza uma usemncane kuthulwa imimoya imoya iyitshela ukuthi cha usafunda uyothi mayiqeda isikole besenza izinto uma waqeda isikole sohlaza wasuyayiziba zonke izinto zakho ziyohliphi kusuyiphethe ngoba wena wawukuthembisile ethongweni awusakwenzi sure. Sigu Lucky Dube from Mtuba Tuba. Shomne wethu. Uthi unjani? Siyaphila Lucky unjani wena? Ngiyaphila mntaka baba. Yes. Ungixolele ngisendaweni la kodwa ke no yezwakala. Bengifuna ukubuza la ukuthi nangabe mhlambe umakoti wakho unemimoya
kanti nawe belu unemoya. Sinile sithuba la efanele hlanganise khona imimoya. Uthole nomunye uyabuthandana nentombazana udansa imimoya. Bayalana. Kwaphinde futhi athola intombi bedlala abaqambi mama. Kufanele behlanganise imimoya. Intombi ke nawe oyifice kwabanye abafana. Unini la uhlanganisa khona nomuntu wakhe imimoya. Lesi sithuba semganile noma ungagani ngizolalela emsakazweni. Sure. Muhle kakhulu Sohlaza umbuzo wakhe umnewethu. Yes. Imimoya Sohlaza ngenkathi wena uyinsizwa uqala uthuma bakhonga ukuthi abahambe bayokukhongela. Uma kuukuthi umuntu othandana nawe unemimoya ngenkathi esekhishwa lo wesifazane kusuke kufanele ukuthi akhishwe kanye nayo imimoya. Ihambe yekogana kanye naye. Kodwa uma kuukuthi lokho bakuthole eseganile lona wesifazane ukuthi unemimoya. Uma yayikade ingakhishiwe kusuke kufanele ukuthi kuhanjwe kugcinwe lelo siko ukuthi ikhishwe imimoya yakhe bese izokwamukelwa ngapha kube ukuthi iyona esiganiso. Kodwa uma kuukuthi nje kade eqala bayazi ukuthi imimoya banayo kufanele ukuthi uma ekhishwe wesifazane naye imimoya ikhishwe. Ngoba Sohlaza mangenzakalanga lokho umakoti ugcine seba nesidina ngisho emzini aganele kuona. Yina imimoya yakhe ayikhishiwe ayemukelwe la phakathi kwekhaya. Okay, ngizothatha ke nama Facebook comments kwi Facebook page Indaba with Alex and ungaphawula ku 0861596596 sikhuluma indaba yemimoya impawu zayo nanokuthi zilashwa kanjani. Ngikuwena na uxalane me respect sabona. Yebo njalo. Ngiyaphila kunjani? Ngiyasenjani? Hayi sikhona nathi uthini umbuzo? Nginenkinga lana ngicela ukuzela kuba. Yes. Ukuthi mhlambe like imoya iyakenzeka mhlambe ukuthi mhlambe uyazwana nomuntu kune seningasazwani ngomuntu mhlambe senihlukana. Like ukuthi imimoya inhlukanisa? Yebo ngoba mhlambe like usiyazama mhlambe uthandana lo siyaba futhi senihlukene uthola umunye kanjalo. All right. Banjo? Ngoba like isimo ngisona. Yeah. Sesibongene so malume izinto lezi ngagcina kodwa bese beyikhulumela bona basho bachaza fanele ngenze ikuphi fanele ngikuthola. No yazwakala xolani. Yes. Ingakwenza lokho? Sohlaza kuyenzeka mnewethu uzokhumbula ukuthi njengoba lo muntu enemimoya unesimo sabantu abadala. Abantu abadala ke Sohlaza yabona imvama umuntu onabantu abadala uhlangana nomuntu onabantu abadala. Kwesinye isikhathi Sohlaza kuyenzeka uthole ukuthi insizwa le okanye wesifazane uthola ukuthi mhlambe Sohlaza uthandana nomuntu wesifazane onabantu abadala mhlambe wembethwa amakhehla. Uthola ukuthi manje sebeyagejana kanti kukhona lento eumkhuba ekuthiwa kufanele ukuthi umkhunge wenzela ukuthi labantu abakuyena bakwazi ukwamukela noma bamukele into yenu. Kuyenzeka ke Sohlaza uthola ukuthi unemimoya kodwa lo munye manje imimoya mhlambe nakanayo into eniyagejana ukhumbule Sohlaza ukuthi abantu abadala bazikhethela bona umuntu abamdingayo. Ukuthandana kwabantu ababili Sohlaza kukuvuma kwabantu abadala. Okay. Yebo ngiyavuma ngoba impela amakhehla wona ayefika. Inkinga futhi ingazi ngaqala lenze njani ngoba ngingagcina izinto. Bethi bekhala bethi angigeza ngizogeza kanje ngoba khona la ngangilele khona babechaza ukuthi awukwazi uyovela ugeza isibongo singaqondisiwe. Mhlambe ngamisa kanjani mhlambe ngoba kube ngathi impopho mangigeza kuyona. Mhlambe mnewethu angazi ngicela ukungena. Kuyahluka esimeni sakhe Sohlaza umnewethu asikwazi ukuthi singathi ngoba isibongo sakhe asiqondile ngeke akwazi ukuthi imimoya mayifuna ukuhlanjulula esimeni sempophomo angeke akwazi ukuya angakwazi ukuya Sohlaza ayekoyihlambulula bese kaqhubekeke alungisa into yesibongo sakhe ukuze indlela azathi mase seyihamba ayihambe kahle yonke into isilungile. Sure. No ngikhola ukuthi uphendulekile ke xolani 0861596596 emoya ku Facebook page ngiyabona ama comments ngizoya kuyona nembuzo yakho Indaba with Alex siyaqhubeka. This is Indaba eGagasini. Indaba eGagasini. Muzimkhize, thank you again for your comment yakho ngiyibona ku Facebook page. Nansi ke i-question guys ngizocela nje ukuyifihla igama lika bhodi lobuzayo uthi ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi imimoya ikwenze ungazwani nefone. Umuntu wakwami ngama weekend uvele angifonele early athi usevukwe imimoya ayizwani nento ekhalayo so uzoyicisha ifoni uyoze angifonele ngakusasa sekuhambe imimoya.
Sohlaza angazi ukuthi ngayiphawula ngithini le ndaba kodwa imoya vele iyona econtrol umuntu ukuthi cha ngifuna lokhu umsinda ngizwana nawo ngifuna ukuyivalela ekamereni ngifuna ukukhuluma na phone uma bona bephila kahle bethembana ake sithi kusuke kuyiyona uma ukuthi usuke ngayindawo ngifuna ukuthi sigxilele kakhulu ukuthi ingabe kusuke kuyiyona ethi ungakusakhuluma nomyeni wakho noma kusuke kuyini kodwa nje naye iyakwazi ukuthi kwenza ukuthi icontrole ungazenzelweni izinto wenziswe yiyona. All right, sure. Sine eNewcastle sawubona? Yebo but Alex kunjani? Siyaphila kunjani kuwena? Ngiyaphila ngicela ukubingelela kuba istudio. Yes. But Alex nginenkinga. Kusho ukuthi sengingahamba abantu besizo la babonayo ne. Bangitshela ukuthi ngimimoya. Yeah. Abangangichazela ukuthi inhloboni yemimoya. Yeah. So ngumuntu othuma yabona ngiphuphe into and leyo nto le ngiyiphuphile iyayenzeke njengoba. Right. Noma kufana noma makade ngikhulumile into akubi isikhathi eside kube sekuba khona umuntu ongenayo akhona the same words kade ngiwakhuluma and la engifike ingiqale khona izinto zami nje azihlangani ngisobathe ngiyahlanganisa kulungile lutho kodwa abantu engeke ngihlangane nawo mhlawumbe besilisa wonke umuntu nje engeke ngihlangane naye empilweni ufike yena besaphumelela manje banobudlelwane nalowo muntu izinto zakhe ziyamlungela bese kuyangiqaka-ke lokho manje bengisacela ubaba ngibuza ukuthi ngabe inhloboni yemimoya le nami impela ngifisa ukwazi ukuthi inhloboni yale mimoya lena. All right. Sizona ngixim. Sohlaza noma singeke sadalula ukuthi hlobo luni lemimoya ngoba njengamanje asihloli nje siyaxoxa kodwa nje okubalekile udade wethu kuyizimpayu zemimoya imimoya Sohlaza iyakwenza ukuthi usukela uthi uphila nalo aphinda kushiya akuthembise and imoya yakwazi ukugabsela ikukhombisa into ngempela yenhlanhla nento yemali mase kufanele uyithole ungayitholi njengamanje kudade wethu unenhlanhla ngoba usabuswa yithongo sokhumbula Sohlaza ukuthi ithongo nedlozi kuyizinto ezimbili ezingafani uma leli ithongo lokhu lifika likhuluma kuyena ebusuku ngoba ithongo ilele lifika likhulume nomuntu ebusuku uma lokhu ikhuluma naye engalaleli because uma lokhu etshelwa izinto akahambe yothunga mayikhombisa ijazi akalithunga makuthiwa hambe yokwenza into ethize iyenze and akahambe emasontweni athize ajwayele ukuthi akhulume ngemimoya ukuze ezoyizwa lento yakhe isukuma ngoba uma lokhu ezibe enganakile kuyogcina bese qhamuka idlozi lenzani idlozi Sohlaza liyadluzumela idlozi mali lingena kumuntu lingena ngendluzula lifike limwise lifike limqumise lifike limemezise limkhalise enze zonke lezi zinto awe uma sekufika idlozi sokuseyithongo okusho ukuthi lento yakhe isenethemba lokuthi izinto uzoyilalela azenze so yena akalalela enze njengoba advisor. All right. Okay siyabonga kakhulu ke sisi. Siyabonga bafetha ngiseluhlaziza kancane la enjani lemimoya le eyenza ukuthi mina izinto zami ziyabheda kodwa wonke ama relationship umuntu nje engangathandana naye izinto zakhe na njalo nje baba successful kusahamba kuleyo ukuthi lingenza ngamabomu ukuthi ligabsele. Sohlaza uzokhumbula Sohlaza ukuthi uma umuntu onemimoya efuna yona mhlawumbe ukusebenza phezukwakho ifuna ukwelashwa kodwa wena uyizibile bonke abantu ozohlangana nabo Sohlaza ingenza ukuthi ube nesidina ingaphinde futhi benze njenganawo usisi kube ukuthi bonke abantu ahlangana nabo bayaphumelela ifuna ukuzwisa yena ubuhlungu ukuthi yini mina bonke abantu engihlangana nabo kube ukuthi bayaphumelela ingoba usuke ngayivumile ingoba usuke ngayilandela into ekufanele ukuthi ayilandele sho yiyona imimoya. Sikhuluma indaba yemimoya sinomlaba nombanjwa inamba yami ithi 0861596596 before ngithatha umlalelo olandelayo nike nathi uma umuntu ezogana enemimoya kukhona isiko kufanele lenziwe mayisekhishwa kubo eya emzini yokukhishwa kwayo imimoya kuzokwenziwa kanjani kuzofika kube yilokho okujwayelekile awungayichaza leyo nto mhlambe kafushane nje ukuthi izokwenziwa kanjani lapho. Siyabonga Sohlaza uma esephume yogana kuye kube nembuzi ephumayo lapho kuphahla ukuthi cha njoba nihamba naye umntwana useyaphuma manje uya kwabani uyogana futhi kanjalo nakulowa muzi ayogana ngawo bathi noma bemmukela yena ikhona kodwa impahla yokumukela laba bantu ahamba nabo bengeniswe la ekhaya abanye futhi la ekhaya uma kwaziwa nje ukuthi usethwasile waqeda wenza yonke into kuze kube nendlu akhandelwa yona emzini lapha azogana khona
khona ukuzongenisa labantu betshelwa abantu basemzini ukuthi cha ningethuki imanizwa unkosikazi ebiza abantu bakubo la hayi ukuthi sebebadala kunani kodwa kunabantu abangamathongo noma kunabantu abadala ahamba nabo uma kuyinsizwa ke eganwayo inemimoya right uma kuyinsizwa eganwayo inemimoya kufanele ukuthi uma sengena unkosikazi la ekhaya etshelela abantu abakuye phela ukuthi cha nangu unkosikazi osezogana nina kusuke kube inkinga ukuba unkosikazi ukuzogana umuntu onemoya ngoba uthwala kanzima ubhekana nokuthi uthandana nomuntu ovukekayo othule namhlanje umuncu namhlanje unolaka namhlanje akangeneki namhlanje umphakela ukudla uyakubuka kuyinkinga nje ukugana umuntu osuke enemoya kuyedinga ukuthi nawe umuntu wesifazane ube nesineke sokuthi hey kuvukela abantu abakuyena uma yena engakubikile kubantu ukuthi cha nangu unkosikazi useyongena vele isigcino salapho kuyidivorce noma ukuhlukana kwabo ngoba ithonga uthola ukuthi ayi liyalwa lapho 0861596596 sikhuluma emoya namhlanje on Indaba eGagasini sengizothatha nangu umsopo eThekwini shosho umsopo Butwala funjani ngiyaphila kunjani kuwena isikhona mfowethu ngicela ubingelelo baba estudio noma bhuti Alex kungiphendulekile nakho ke nginakho kwentingana nami yeah inenkinga la kutheni mangixoxa nje nomuntu uma umfowethu ngithothi siphila naye manje ngixoxela into uthola sengimhambela phambili sengimtshela nami into engazi ukuthi ngiyithathaphi aphendule enthawu into enje uyithathaphi ngoba yenzeka uma kuyinto eyenzekayo kwesikhathi mangimtshela into umuntu uzodlula isikhashana umuntu akhumbula into angitshena wona yazi yenzeke njengoba injalo but inkinga isolution ithini angibona mi solution ngene sengazi ukuthi kwenzakalani manje ngezwe ngathi khona lapho yabo ngoma uqina umuntu esefuna isolution namba ngangazi phela mkwakufike leso sikhathi uthi masixoxa ngimtshena into ngimtshena yona uthi uhambe isikhathi ethi hayibu lento utshela niyenzekile manje lenze njani mase kwenzeke kanje akasazi yena yama ke mthumeni sure yeah Uyazi Sohlaza kwesinye isikhathi iziphiwo zabantu abadala kuthina ziyakwazi ukuziveza okanye abantu abadala bayakwazi ukusivezela ukuthi basiphile umne wethu into esebenza kakhulu kuyena isithunywa esenza njalo isithunywa sakhe siphezulu into ekufanele ukuthi ayenze Sohlaza kufanele ukuthi axhumane nabanye abantu abanolwazi ekuyibona bazomluleka ukuthi yini ekufanele ukuthi ayenze ukuze ithongo lakhe lizomtshela ukuthi labantu elibavezela inkinga zabantu uma sebefuna isixazululo uzobasiza kanjani kodwa yena umne wethu unesiphiwo yena umne wethu okay sure no mfethu ngikhathi uzophenduleka ngasepheleni kohlelo ngizoshiya ama number alama guest sinomkhulu umlaba kanye ke nempunga Yesintu umbanjwa inumber 031 no it's 0861596596 Gagas iyo le Indaba eGagasini topic yethu ikhuluma ngendaba yemimoya ihlukene kangakanani and uma sifica sesiphakathi ngaseqaleni nje my guest bayichazile ukuthi khona imimoya yalokhu nalokhu and uyibona futhi ngalokhu all right unomaswazi uthi nami lento ngathi ngangayizwa sekudlalwa ngathi la Abelephi sebegijimisa imali phambili kodwa umsebenzi wethongo nokaNkulunkulu lutho okucasulwayo indlela asebenza ngayo isiyafana manje awani lamagula kanye nokunye abasebenza ngakho uyikhipha imali wazi kahle ukuthi kusebenzeke kahle kodwa uthole ukuthi leyo mali uyifaka emgodini lapho akuna refund umsebenzi awulungise awenze kahle ngenxa yokungalaleli ithongo lalomuntu osuke elashwa so into ayishoyo lana eyokuthi segijimisa imali phambili uthola ukuthi yebo khona bayelapha kodwa manje abenzi lento abayitshelwa amathongo sebegijimisa nje noNkulunkulu sebegijimisa nje imali phambili into okuthiwa abalaphi bayayenza leyo mina yes yeah Sohlaza ngiyaxolisa mne wethu bengithi Sohlaza number 1 kubalekile ukuthi umuntu azazi ukuthi emoyeni lekade sibala ungenwe yipi imimoya kunabantu la abalinyazo ukuthi bebephiwe nje isithunywa gelekeqe into yamanzi ukuthi bengathinti imuthu bengenzi lutho kodwa kwafika umuntu osebenza njengoba eveza nje umlaleli wafika wamtshela ukuthi hayi kuphakama impande ethize la wamshayela amagobonga athize wenza amagobonga athize saqhela isithunywa ngoba sibona ukuthi uyasilulaza sona siqhamuka nento ethize bona benza into ethize phezukwa izinto ezinye lezo ezenza ukuthi abantu begcine bengabi into yalutho noma imimoya yabo igcinisile imali kunomlaleli
wentombazane la oshila ukuthi unenhlanhla abantu mabeza kuye bayaphumelela lento ikhombisa ukuthi abantu abazofika kuwe bayofika ubenzela izinto bephumelela kunomfowethu othi ukhuluma izinto phambili ethi usachaza ithunywa lezo ezikhombisa ukuthi ilento ifuna ukuhlanjululwa ichumiye phezulu kodwa ngokuhamba kuthina sifike sithi dlana nanti igobongo once waphambanisa umuntu onesithunywa wamdlisa igobongo ledlozi into yakhe usuyivalile into yakhe usuyibulele okugcina sohlaza emagobongweni lawe siwenzayo kunokugango okukhona kokuthi ngoba ngifuna amathwasa amehlole bese sisebenza into ezithize khona izinto sohlaza ezifakwa phakathi egobongweni ngenhloso yokuthi ufuna ithwasa lihlolo ugcina usufaka izizwe ezithize kanti uyifaka kumuntu onethongo kumuntu onesithunywa ngalesikhathi esedla lento bese lithi idlozi noma isithunywa ayi sesiyahamba ke thina sala nezilwane zakho sure nanso ke indaba uyayizwa ngithasha wena ayande Abelephi sabona yebo babonjani kunjani siyaphela kunjani ngibulise nako baba lapha e-studio mina engathanda ukuzwa la kubaba angani mhlawumbe ngathi nginemimoya nginakuphupha amabhubesi mhlawumbe uthola ukuthi la engizohamba khona ngokwephupho mhlawumbe kunobungozi kuleyo ndawo kuvele ibhubesi lelo ngathi ilion mhlawumbe sometimes kuvele lele engathi lichitha elizongivike mhlawumbe elikhombisa ukuthi la ngizohamba khona sangathele ukuthi mhlawumbe lokhu ngaba kunesithunywa thina mhlawumbe nabantu imimoya thina nekhona Sohlaza umnewethu unenhlanhla enkulu mawuphupha ibhubesi isimo leso sethongo elikhulu elinamandla njengoba Sohlaza athi umehamba endaweni othola ukuthi nobungozi bese kuqhamuka ibhubesi abantu abadala abanjalo baziveza Sohlaza ngezilwane ezithile ukukhuluma inkulumo ethile lebhubesi leli yasuke libona yithongo lelo elikhulu elinamandla Sohlaza nguyena mina ngingake ngiphahle ngelinye ilanga ngibuza ukuthi ubani lo engithi njalo mangisesibonakalisweni ngisenkingeni bese aqhamuka yena azongivikela ngoba umuntu lo yana Sohlaza kunomuntu othola ukuthi uphupha inkomo Sohlaza hayi ngoba kuyinkomo kodwa abantu abadala baziveza ngezilwane inkulumo yabantu abadala Sohlaza iuciko kakhulu ngisho njalo mina ukuthi bathi yathi ngahamba yadla udaka kodwa beqonda ukushenyinto all right so icingeke lento yakho mfethu uadvise nje bese shilo umbasho yebo baba mthana ngibonga sibonga kakhulu and Abelephi sisiya eMlazi kuMusa sawona Musa sanibona ninjani istudio siphilile kunjani kwena hayi siyaphila nathi sure nakho mina ekunokwenzeka la kumina kunako ukuthi mhlambe mangabe ngithi ngiyobheka kubantu ngitshelwe ukuthi nginemimoya nakho kokunye nginako ukuthi mhlambe ngiphuphe ngibona belungu ngiphupha belungu engathi bazongivakashela ngazothi ngihlele endaweni enhle nje umuzo omuhle lokho bengivakashela kanje ngiqake ukuthi lisho ukuthini okunye nginokuphupha ngibona khona lamabhayi abizwa ngenjida nginokubona libhayi elovu leli ngathi limaroon leyikwele ngiphinde futhi nginako ukuthi ngathi ngibona leli eliblue yes ngizombambela kule yamabhayi ngizokushiyela kule yabelungu yabelungu uzoyithatha Sohlaza ibhayi leli njobe elibona lenjita ibhayi lenjita lisuke lisho isithunywa ke siyimoya ehambisana kakhulu nemndawe kuyimoya ethanda kakhulu amanzi nokugezwa nokuhlanjululwa so ibhayi lelibonayo elinye elomndawe elinye elesithunywa so lemimoya yakhe iyadinga ukuthi ahambe yoyihlambulula ayigeze athola umuntu ozokwazi ukuthi amlungisele yona ngendlela okuyiyona yona umuntu olalelekela na ke Xemba ngizwa nikhuluma ngamabhayi enjita ungasidebela ngamehla enqondo ukuthi yini leyo ibhayi lenjita libamba umaroon uma wazi intsoyi lokho abathi intsoyi icishe ibamba umbala othi awube intsoyi abaningi bathi ibhayi lezangoma okay kuno white and maroon kuno ngathi kuthiwa white and maroon okay all right and enye into Sohlaza ebengifisa ukuyigcizelela umuntu mayephiwe ukuthi ithongo lakhe limkhanyisele sinenkinga yokuthi abantu abaningi abazwani ngenxa yamaphupho ake ngenze isibonelo Sohlaza uma kufika kimi iphupho lifika likhomba nangu umpunga yesintu engifakela umuthi ekudleni
umzondo umpunga yesintu ngithi ungifakele umuthi ekudleni lokho kuchaza ukuthi mina ngoba ngisondelene nompunga yesintu angibhasobe egcekeni mhlambe umfowethu engilamana naye kukhona itulo angakhele lona so abanye bevele bezonda umuntu direct athi ngimbonile impela ephusheni uyena obenza into ethize kanti uthola ukuthi umuntu akenzanga lutho kuvamisile uthola ukuthi hey omunye agcina zeqe impela ephehlweni ngibone ugobele ecathama egobongweni lami efaka into ethize kanti kunomama wakhe omncane obhejayo ekhaya ukuthi lo muntu mayibuye engasebenzi la ekhaya kunezinto azenza bese kuvela ngogobela so izinto ofanele uyiqaphele so leyo kuphupha belungu isho ukuthi nemimoya nayo lento yokuphupha belungu sohlaza ijulile akufanele ukuthi masiyiphendula sivele siyiphendule nje ukuphupha belungu sohlaza kuyenzeka kube imimoya yezilwane ukuphupha belungu sohlaza kuphinde kwenzeke futhi uthola ukuthi sohlaza emndenini wakini kukhona umuntu owayenobudlelwano obukhulu nabelungu kwesinye isikhathi umuntu kwayena kufanele ukuthi azifunde indlela azaleke ngayo okuthi ayikho yini into ethinta abelungu kwesinye isikhathi sohlaza muzobaphupha belungu mhlambe besemanzini endaweni yamanzi esimene sifana naleso kusuke kuvezwe ukuthi wena ungumntwana wenkosazane unethongo lasemanzini ingakho ngisho sohlaza ukuthi ukuphupha belungu into ejulile kakhulu kufanele ukuthi umne wethu naye njengoba elichaza iphupho lakhe kube khona imibuzo esimlandela ngayo ukuze sikwazi ukuthola kahle kahle ukuthi lemimoya ngabe imimoya izilwane noma yithongo lasemanzini noma kufanele lenze umlando kuba uthola ukuthi abanabo yini ubudlelwane nabelungu okay so ngoba sekuze kwafaka iphupho elinabelungu ke asale sesibuza ke ukuphupha amandiya khona nawo sohlaza uzokhumbula ukuthi izizwe lezi uyazizwa leyo nto sohlaza ezinye izizwe engezona zohlanga lakho nakhona futhi kubalekile bakhona sohlaza abantu uthola ukuthi ekuzalweni kwabo mhlawumbe uthola ukuthi amandiya yathintela ingakho ngisho ngithi umuntu kubalekile ukuthi ucwaninga lwenze kubo ukuthi ayikhona into ebathintayo namandiya sure all right nama China kanjalo 1945 yes indaba egagasini sikhuluma ngendaba yemimoya impawu zayo nanokuthi wasingatha kanjani ngithatha umahlikihla la kamasho mahlekihla mthiyana ngibekele lapho namasoka lezinto ezonazo la kwifamily yakini anihlobene akukho ama China ngendlela enazaleka ngayo hayi lutho mfowethu khona inyanga nje nengoma nje mfowethu kodwa kuyagcina kwenzeka yabona nje mangathi ubheke nje like 10 years from now ngoba kumaspaza la wakhona you know sinama Pakistani sinabantu baseSomalia sinama China so kuyogcina sekukwenzeka so singayibukeli kude leyo kuhlobana nama China sure yenzeke impela ngoba othi ngena lapho ke njengoba usungena nasemaPakistanini wangena ke mthiyana right itopic mfowethu yinhle yes le topic ngacishe nifanise netopic kwakwayifaka idliso lagcina ihlukana kabili kukhona idliso elihle kukhona idliso elihle nayo le topic yemoya bengifisa ngelinye ilanga ukuthi bese nawe uyayihlahlela ihlukanise umnguni abantu abathwasa ngomnguni noma umoya womnguni ubeke wodwa mase uthatha nomndawe ubeke wodwa into engishiso lokho mthiyani ukuthi kunabantu abaningi abamisdiagnoziwe ngoba baye kubantu abathwase ngesinguni kanti kahle kahle labo bantu bekufuna bedliswe impande yani yomndawo mina ngithi impande yomndawo sengibuyele emumva ekuthenini impande yomndawo iningi lalabo bantu not bonke bakhona nalabo bakhona but they are very few but KZN iningi lisinguni isindawo ileli idlozi ukuze umuntu kuthiwa idlozi limkhiphile limnyise eMozambique kuthiwa akayothwa seMozambique washiya laphi khona la kodwa la misa le yabo lapho ke sengidila specifically nani nomndawo ilabo bantu abathanda mostly futhi izinto engathi zimnyama uthothi uthi ingubo ezimnyama noma indwangane ezimnyama uma ngabe selidonswa lelo dlozi lelo uma lo mndawo mengabe ugoloza ngempela makuthiwa uyanashwa noma uyaniselwa lo ukudonswa yishindwange emnyama uku-attracta lelo dlozi lelo noma leyo moya le ukuze isabele kahle la hayi ngoba umnyama ku-specifically u-black color kuyinto ehlobene nobumnyama kakhulu nana edlozini siyawusebenzisa u-black ekudonseni lelo dlozi lelo lomndawo mostly la iqhamuka khona ukuthi ngeke nginabe kakhulu ngoba isikhathi asithi but liqhamuka khona liyadileka nabo amashangane
ingakho noma selithatha kahle likhuphuka ngamali likhiphela kuwona because ibona abayidiagnose kangcono lento kunathi la noma sebekhona kuthina la abelaphi ngababala nje abafana noKhehlelezi abafana noBabuvive Omkhize abafana nangumangcwabo lo edlala kulokho abantu ngikhuluma ngabantu bomndawo lapho abadile specifically nomndawo abasibethwasa abathi ba misdiagnose kwafanele bebuyelele emuva ingakho ngithi le topic yakho ikuthi ikhantile isikhathi iconference ngabe ngiyalanda kwayona leyo njita leyo ubaba umlabade ichaze bomvu ngichazela ukuthi lo mbala obomvu leyo kahle kahle uchaza ukuthini ngoba lo mbala kunembali lapho leyo mbali leyo gamalini leyo mbali umsebenzi wayo yini le blue mase sikhuluma nangenzuzo ukuthi angishile ngamthemba ngiyabona usuphezulu manje umoya okay yeah sohlaza uyibeka kahle kakhulu mhlambe ukugcizelela kakhulu impela lemoya yemndawe imoya yasenyakatho ifuna futhi impande yasenyakatho ukuze ukwazi ukuthi ime ilungiseke ngendlela yakhona into eshayayo njengoba beveza nayo lembala eminyama oyithinta abantu abaningi bazuthi umbala omnyama awuthintwa edlozeni kodwa uma sifuna ukuthinta ngempela thina idlozi siye sifune yona imbuzi eminyama sizoqala sithinta indaba yedlozi so njengoba ethinta nje indaba yempande yasenyakatho ukuthi wonke umuntu othi mawufika kuye uyakutshela ukuthi uyayazi imimoya and ngizokwazi ukwenzela imimoya ethize and okwesibili kuba ukuthi amaziko nendlela esenza ngayo into ayifani njengoba mina mangikhuluma nje ngomndawo kunosiko okugcina lifike kule kuthiwa ukuparula lapho esukusuphuma khona nembuzi ushona naye emfuleni usukhipha amaqatha athiza khona uwadle lihlaza kufanele uphalaze uma engaphumile wonke lamaqatha okusho ukuthi lo mndawo kaphothuleki khona la usasala khona so izinto zakhona ziyajula kakhulu I know so kunjalo nje impela bishakhona mlaba injalo nje all right no ngila ngokufemba kodwa siyangizolakho usuku mfethu no kulungile so yeah no in fact we will invite you now so khuluma ngakho ukufemba lokho indaba ekakasini sikhuluma ngemoya nje uzumahlekehla ekhuluma sinomkhulu umlaba kanye nempunga yesintu uKhathini 0861596596 yona topic yethu ke lo hlelo liba khona ku YouTube channel yeGagasi video yakhona and mafuna ukulalela futhi masiqeda nje uzokwazi ukuyithola kwi-app Gagasi FM sikhuluma ngendaba yemoya and ngiyafisa ukuza imbuzo yakho yabona I said kwi-intro yami mangabe ngintroduce uhlelo ukuthi I always appreciate when kungena umuntu ongeze ukubuza umbuzo but azoshare perspective yakhe kwi-topic esisuke sikhuluma ngayo so namhlanje nje basikhuluma ngendaba yemoya nokuhluka kwayo nokusebenza kwayo nezimpawu nezinto kumele ukuthi uyiqaphele I invite you to share from okwenzeke kuwena even if kuthiwa kuhlukile from what ama guest ami akushoyo ngithatha ke uNonkululeko nawe eshowe hello Nonku yebo njani siphilile kunjani kwena yaphila Alex ngicela ukubingelela ngiphimbelele nabasestudio yes bava mama ngicela ubaba kangisela ngizocela ukuthi kulula noma isikhathi singasekho ngicabanga ukuthi angingasho ukuthi ngibanga into eyenzakalayo kumina sengibahambile Alex abantu besizulu ngabahamba odokotela uma ngabe ngihamba abantu besizulu bathi imimoya kodwa futhi manje usizo mangabe benginyalo losizo angilitholi lento yaqala aba into eba izibhobo iba esenkabeni yes uma basenkabeni lento igwaze kube ngathi amareza hayi nize azathi uma ekhaya ingcono angenzelwe amagobongo samthola umuntu angenzela amagobongo kwadlula lapho yathi into mina angizwa lento engiyenzile hayi inkabizi zeliphenduke Alex ibe ngathi ibe iveli phuma intsumpa uma ngiki short left lezi intsumpa ziyamfiva nazo ngiku short left hayi kuze caca ukuthi ngize ngiyesibhedlela mangifika esibhedlela inkaba bayayikhipha ngitshela ukuthi hayi sebeyikhipha kuzoba ngcono kudlule nje mhlawumbe inyanga ezintathu ngoperate isinto mina lento ngizoqhubeka isiyehla manje nangezansi esinyeni lento mifike esinyeni idla nje santi engathi ngidliwa noma ngizothi inuno yini lezi ngidla lento besho lokuhlungu buze kufike ngaphansi ngiqhubeke Alex ngihamba abantu lokho abantu bengitshela ukuthi imimoya benginikiza kodwa engasiza singangisiza till today Alex into engitshela ngayo ngikhuluma ngento mhlambe yango 2015 kuzokube namhlanje ngiwa inhlungu nje mina anginamini manje into esingidida ke lento Alex ihamba nokuphuphakila
Sengicela ukubuza ke kubabuthi kungenzeka ukuthi umnda uyakwazi ukuyiveza ngokuphupha udla ngoba sengibahamba abantu bengikhipha izilwane benza konke abakwenzayo kodwa nje akho mehluko manje ngathi nje ngidumeke mina noma sekufikile nje khona ngisho emini ngizofika lokuthonga nje ushisayo okuzoze ngilale ifike lento ingidlisa umiyehla lentuthu ivele ifike ihlale esinyeni iphenduke same time ibe zibhobo. Sohlaza ngaphambi kuba umne wethu angene kunento engifisa ukudlula kuyona. Yeah. Sohlaza yebo sikhuluma ngemimoya. Imimoya esikhuluma ngayo eyabantu abadala basemakithi. Kwesinye isikhathi Sohlaza kuyenzeka umuntu uthola ukuthi unemimoya engeyona yakubo. Uthola ukuthi Sohlaza njengoba imbethe lemimoya omunye umuntu uzothe bona abone ukuthi kufanele ukuthi adle impande. Kanti lemimoya eqondene naye ngqo ayidingi leyo nto besaqala gule uyidlile yona impande yebo bathema bembuka bathola ukuthi unemimoya edinga impande kanti lemimoya akuyona imimoya eqondene naye yethongo lakhe into yokwenziwa efakiwe kuyena kodwa nayo manje iyayidinga lento kodwa ihlangana phezulu nethongo lakhe athi umelashwa kulashwa lento ithongo lakhe nalo liyalwa agcine ngasakwazi ukuthi asizakale. So akayiphenye Isohlaza sizolana naye kakhulu. Okuqala akwazi ukuthi kube imimoya le elokhu ephupha ethu yadla and then bese kwenzeka lento. So lento inobuciko obuthize bengathi mina ake beyicingisisa ingonyuluka yayo lento ukuthi yenzakala kanjani ukuze kufinyelela ikhona ngoba yes sikhona izifo ongeke uzuyilaphe wena dokotela kodwa izodinga thina abalaphi bendabuko hayi ngomuthi ngokuthi siphahla impande siqondanise naleyo nto leyo yabona kodwa la lokhu kudinga ukuthi ngempela kulandelele ukuze kwazi ukulashe ukuthi hlobo luni lelumbo lento ibhilwe kanjani lento njengoba isimudla nje kanje. All right uzokwenza njalo sisi and ungathatha nama numbers zabo khona manje nje masiqeda. All right. Siyabonga masikufisela nje inhlanhla. All right. Ngizodlela ngithatha isicelo eMarespect. Hello Sicelo. Yebo Alex njani? Si right kunjani kuwena? Siyaphila singeza kuwena Alex. Sure but. Cela ukubuza imibuzo emfishane ngenxa yesikhathi nje kwizihambeli zakho ngizizwe lapha ekuqaleni zikhuluma ngomoya wenzuza. Bengifisa ukwazi kahle ukuthi yini inzuza belihlobene kanjani nenkosazana nokuthi ziyini impawu zalo nokuthi lilashwa kanjani inzuza ngiya. Okay. Yes. Siyabonga kakhulu. Inzunza abanye baze bekubeke ngokuthi hayi inyonga yasemanzini ngoba kuumoya ohlala emanzini omunye ugcina athi njalo ngiphupha ngiya emanzini omunye ugcina athi mayethi uyaqhamuka nje emanzini akhala inyembezi makufanele ukuthi umfake emanzini asikwazi ukufanisa inzunza nenkosazane yamanzi kodwa nje inzunza uyolithola esizibeni sihlale ezibeni umoya loyo uthola esizibeni uphahlele khona umukele khona. Sure kodwa uphendulekile sicelo ngiku anonymous now Newcastle anonymous ukindaba ngibingelele Alex ngibele nomkhulumi laba nomshana wofuza ngicela ngokubonga itopic yokukhulunywa ngayo into eziyilandela kakhulu lezi yebo siyabonga bhuti umkhulumi laba yes uthini umbuzo ke kule emoya ngizoqala nje ukuchaza udaba kancane usheshisa into enginayo sukela ngimncane yakhona ngiyaphupha ngiyakhonjisa indawo ezijulile sengike ngabona ke ngisho ngiyazi ukuthi ngiphethe sengike ngasibona ngisho ngametho nje enyama endaweni namanzi ngiyaphupha kakhulu ngiyakwenza ukufanele bathi ngikwenze kodwa impilo imile ngiyahamba amanzi ngiyahamba amahlane ngiyahamba impopho. Okay kodwa manje still Sohlaza bengizothi mhlambe nakhona la kuyadinga ukuthi sijule siboneke manje ukuthi izinto zakhe zibanjwa kuphi ngoba omunye impilo yakhe mayisuka imile ithongo noma isithunya suke simkhombisa ukuthi amandla akho nesikunikeza khona thina uyophila ngokuthi usebenza abantu lapha abantu uthandazele abantu so kufanele sibhekeke manje ukuthi yini lento eyenza ukuthi imimoya yakhe ingachumpi ufuna ngabe uya prophet manje uyahlolela abantu akwazi ukuphila.
Nokulungile mfowethu kanti lokho kuzokulekelela usuzoyiphenya ke indaba ngokudlulela phambili. Sibonga kakhulu mlaleli, interesting topic and sizwile ke nama suggestions. Singaphinda sishaye seshaw part 2 sesibuka ke enye iangle. Khatheni utholakala kanjani impunga yesintu? Sohlaza ngibonge kakhulu. Impunga yesintu iyatholakala nje khona la eThekwini Mphelandaba kuyinombolo 078 9591894 kube u071 627 6343. Siyabonga kakhulu emlekeleli mbanjwa impunga yesintu. Mkhulumi laba Sohlaza angibonge. Ziningani indawo engitholakala kuzona kodwa ngizothi nje umuntu odinga umkhulumi laba kamshayele ku076 492 111 aphinda amshayele ku063 702 1026. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu amaguest ethu ke besinawo. I'm inviting you ukuthi ke uqale phansi lolu hlelo sizolufaka kwi-app kaCFM and ucheck under Indaba. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku.